uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abomphostoli, ngidlulisa nje ukuxolisa, sengizwile bexolisa abaningi isizwa nesifundiso senkonzo yayizolo. Ngidlulisa ukuxolisa nje ngama-emoji athinteka angena ngawakhipha engakaboni umphostoli bengakangithumeleli nabazalwane, ngawakhipha. Kodwa-ke sengiyezwa ukuthi loko uNkulunkulu yena usuke ebonile. Nje ngidlulisa ukuxolisa, ngiyacela uNkulunkulu ukuba angixolele, ngiyaxolisa nakuwe baba umphostoli, ngiyacela nje uxolo. Njengoba akwenzeki uma ngibona i-emoji ngiyayichofoza ngibone ukuthi ene yenziwe ubani, bese kuthi nje kuvele uma ngiyichofa ivele ithi yo, eyi, ngiphuthume ngiyisuse. Ngingazi-ke ukuthi kanti kuyiso suke nje sesibhalekile so. Ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umphostoli nomama umphostoli nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngiyabonga kakhulu ukungibuyisela ekhaya lezwi emva kokuthi kade ngilingcolisile ngesiningiso sama-emoji. Ngiyabonga kakhulu baba, nokuthi ukungifundisa kwakho kwenza umehluko omkhulu ey'mpilweni zethu baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe, simbonga kakhulu nangomndeni wakho baba. Phinde Nkosi baba ngixolise nangamanye ama-emoji abekade ephreseka, ngiwasusa ungakangiboni nabanye abazalwane bengakangiboni. Ngiyacela intethelelo nakulokho, nokuthi bekuke kwenzeke futhi nje inamba yakho ifoneleke ngephutha. Ngibone sekukhona nje o-call failed ekade ngingazange ngize ngibenze kodwa benzeke ngephutha. Ngiphinde ngingaxolisi futhi nalabo. Ngiyacela intethelelo nakulokho baba. Nanokuthi baba wenzile usilethele ubufakazi mayelana nabakwa-M_T_N abathumbe inamba yakho. Nami kwangenza kwaze kwabe kabili abaka-Vodacom bengifonela bethi khona wenza i-SIM swap ngenamba yami, kodwa kungaphumeleli ngoba abanye ama-colleagues ethu abesixwayisa emsebenzini ngalokho ukuthi uma kukhona umuntu othi nje i-SIM swap, khona wenza i-SIM swap ngenamba yakho ungamu-entertain, ungayiphenduli. Kungenzile-ke kabili lokho baba, kepha ngabugodla lobo bufakazi ngabuletha ekhaya lezwi ukuze ngixwayise abanye abazalwane nabo ukuthi uma bethola lama-calls lawa ama-scammers baqaphele. Nalapho baba ngiyaxolisa ngoba angibaxwayisanga abazalwane, ubufakazi angibulethanga ukuze kuxwayiseke abanye abazalwane ekhaya lezwi. UJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande, ngiyabingelela nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela nasekhaya lezwi. Baba uNsibande, ngicela ukuxolisa. Izolo late bengithumelela i-voice note, ngayithumelela enambeni e-wrong. Ngicela ukungicela ungixolele baba uNsibande. Ngiyacela ukuxolisa nakubaba uNkulunkulu angithethelele. Ngiyaxolisa baba uNsibande. Ngithe ngisavula ifoni yami ekuseni izolo, ngahlangana nobufakazi. Mina ngabe sengithi ubufakazi babantu abaxolisayo. Ngiyaxolisa baba uNsibande, ngiyaxolisa nakubaba uNkulunkulu. Ngicela ukuthi ubaba uNkulunkulu angithethelele, nawe ungithethelele baba uNsibande. Omunye umzalwane wake wangithumelela ukuthi ngikhiphe i-emoji, ngayikhipha baba uNsibande, kodwa wena awuzange ubone, kodwa angizange ngixolise. Ngicela
ukuxolisa kulokho futhi. Nawe futhi Baba uNsibande wake wangithumelela ukuthi ngikhiphe i-emoji. Ngiyacela Baba uNsibande, ngicela ukuthi ungixolele, noNkulunkulu ngicela ukuthi angixolele. Ngiyaxolisa kakhulu Baba uNsibande, ngiyazithoba, ngenzile iphutha, ngiyalamukela, ngiyacela Baba uNsibande, ngicela ningixolele, ngiyaxolisa. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande, Mama Nsibande, mndeni wonke. Khaya lizwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, nami ngithi angixolise. Ngengake ngakwenza Baba, ngabhala kwazi kwaba kathathu ngidilitha. Ngesizathu sokuthi wawusuthe Baba kungabe kusasendwa ama-message. Ngabona ukuthi uma ngixolisa kuzobe still ngisenda i-message. Ngagcina ngingasaxolisanga Baba. Ngifuna ukuthi ngisale necala lokuthi ngathi ngaphakama. Ngicela Nkosi uBaba ungixolele ekutheni ngabhala i-message, ngadilitha, ngabhala, ngadilitha, ngabhala, ngadilitha ngoba ngile ngithi iyeqa. Ngicela ukuxolisa kubazalwane, ngixolise kuNkulunkulu, ngixolise kuwena Baba, ngixolise nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele Baba ngaleso senzo engasenza. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngithumela lo mlayezo Baba ngenhloso yokuzozehlisa kuNkulunkulu, ukuzehlisa kuBaba umpostoli ngendaba yama-emojis. Nami yachofeka, ngayibona ngesikhathi eqeda kuchofeka, ngayidilitha. Ayibonwanga abazalwane, ayibonwanga ubaba, yabonwa yimina uqobo. Ngayidilitha ngaso leso sikhathi eqeda ukwenzeka. Kodwa ngenxa yokuthi nami ngangithathe ngathi hhayi ngoba ayibonwanga ayikho inkinga, kodwa ngenxa yokuzwa abazalwane beyilahla, ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyibonile, nakimi kuyavuka emqondweni ukuthi ngempela noma thina ngeyibone thina esisenyameni, kodwa uNkulunkulu ubona konke. Ngithi nami angizehlise, ngithi ngiyaxolisa kuNkulunkulu, ngiyaxolisa kuBaba, ngiyaxolisa kubazalwane. Egameni likaJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngixolise nangokuthi nami ngomunye olalela iy'nkonzo kukhona akakwenzayo. Ngiphike ngokuthi indlebe iyezwa, uma kufanele kuguqe kukhulekwe ngiyaguqa, kodwa ngiqeda ukuguqa ngikhuleka bese ngivuka lapho ngiqhubeke nengikwenzayo ngibe ngilalele. Ngicela uNkulunkulu engixolele nalapho ukuthi isikhathi angikwazile ukumnika sona. Ngithi ngimlalela ngiba ngenza izinto zami. Okunye Baba ukuthi ngimlalele isikhathi esiningi iy'ngane zinomsindo, imini yonke kunephithiphithi, bese uthi ngizomlalela inkonzo ngesikhathi sengilala. Kwesinye isikhathi uzumeke usalalele. Nalokho ngiyaxolisa uNkulunkulu, ngicela ngiphe amandla, engiphe ingqondo, engiphe ukucabanga izinto zihleleke, ngimlalele, ngibe nesikhathi, ngilibale naye uJesu. Sengigcina Baba, sengithe namanje ngithi ngiyachofeka ukholi, yathi sathi yaringa ngacima, kodwa ngiyazi ukuthi uBaba uzobona i-miss call. uNkulunkulu ubonile, cela ningixolele uNkulunkulu noBaba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibandeni, ngiyakubingelela, ngibingelele nabasekhaya lizwi, ngibingelele nabasentabeni kaJehova babonelela, nebazalwane bonke ekhaya lizwi.
Baba Nsibande, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu Baba Nsibande. Nami ngilomunye lo wafaka ama-emoji nge-mistake. Bazalwane bebangitshela ukuthi khiphi i-emoji. Bangibhalele bathi ngikhiphe i-emoji ngiyikhiphe masinyane. Kodwa ngangingaqondi ukuthi uma ngikhipha le emoji Baba Nsibande angakangiboni. Ngangiditshela ukuthi ngente kahle kanti uNkulunkulu ungibukile. Bazalwane uma bafakaza nami kwangithiza Baba Nsibande ukuthi nami ngilomunye lo wente emaphutha. Ngiyacela Baba Nsibande ungithethelele kakhulu ngoba bengithi ngisaba wena kanti uNkulunkulu ungibukile. Ngiyaxolisa Baba Nsibande. Cela uNkulunkulu angixolele kakhulu. Angixolele uNkulunkulu, ngicela xolo. Baba Nsibande nokuthi futhi ngilalele inkonzo ngisebenta. Nami bengikwenda Baba Nsibande lokho. Ngiyasivuma zesono leso sokuthi ngangilalela inkonzo ngiyaluka ngenda lowa nalowa. Kanti kufanele ngihlale phasi. Ngangingadi Baba Nsibande. Ngangitshela ukuthi ngenda kahle. Manje sengifunzile Baba Nsibande ukuthi uma ngivulele inkonzo kufanele ngihlale phasi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ungixolele Baba Nsibande. Ngicela ungixolele kakhulu. uNkulunkulu angithethelele. Ngicela ningithethelele Baba. Ngangingadi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela nakumama, ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngithintiwe ixuthi zabazalwane. Kwavukana kumina ukuthi nami yangena i-emoji ngisheshe ngayikhipha engabonwa ngamuntu. Kodwa uNkulunkulu wayekhona, wayengibona. Bathi mabexolisa abazalwane nami ngakukhumbula ukuthi hey nami nginecala uNkulunkulu, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela kakhulu intethelelo. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli Nsibande nakubazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuxolisa, ngingomunye owafaka i-emoji. Ngazitshela ukuthi ngoba ubaba ubengakayiboni ngathintwa omunye umzalwane wathi susa i-emoji ekhaya lezwi. Ngaphuthuma ngabona ukuthi ilesikhathi kade ngilalela iy'nkonzo akuyona into endala, ngayisusa ngokushesha. Ngathi nje ngiyabonga ukuthi ubaba akayibonanga. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu akukho angakuboni. Sengisizakele nje ngabazalwane nabo uma bebeka ukuthi uNkulunkulu usuke esebonile yena noma ngabe ubaba ubengakaboni, ubaba umpostoli. Ngiyacela nami ukuxolisa kakhulu kubaba nakubazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. NakuNkulunkulu uqobo ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu Baba. I-emoji ukuthi ivele ingene izokona umsebenzi omkhulu kangaka nokuyiwona osiphilisayo. Eyi ngathi mangiyibuka le emoji sengiyikhipha ngathi Nkosi yami cishe ngaphuma ekhaya lezwi, kodwa bengizokuthathaphi ukuphila lokho engikuthola khona. Ngelinye ilanga-ke ngisaphethe nje mina ngibheke iy'nkonzo yavele yangena ngaso leso sikhathi. Hawu, isithintekile ngangiyikhipha njalo. Ngajabulela ukuthi akekho nomuntu obonile kanti uNkulunkulu ubonile. Ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba nomama, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukuxolisa kakhulu ngesenzo sami. Ngenkathi ngiqala ukufika lapho eRichards Bay, ngangihlele nobaba, ngangixhumane naye engitshela ama-direction ukuthi uma uhamba nge-public transport uhamba kanjani. Kodwa-ke ngiba ngisahamba nge-public transport, ngabe sengithola abazalwane base-Bergville engahamba nabo ngaze ngazofika. Uma sengifikile lapho entabeni, angibange ngisazisa kubaba ngiyozazisa, ngizi-introduce ukuthi baba yimi lo kade uxhumana naye sengifikile. Angizange ngikwenze lokho, ngahlala nje ngalinda ukuthi ubaba uMwelase uma efika uyena ozongi-introduce-a kuwe. Azange kwenzeke lokho. Ngiyaxolisa kakhulu baba, uNkulunkulu uyangisola kakhulu ngesenzo sami. Azange ngenze kahle. Ngicela ukuthi ungithethelele baba, noNkulunkulu angithethelele ngoba ngiyazi ukuthi waphatheka kabi, ngoba kwathi noma ubaba uMwelase sengifonele sengibiza ethi ufuna ukungibona, kwasho ukuthi angisekho. Imoto le esasihamba ngayo yayiphuthuma, khona owayephuthuma iy'moto zaseGoli ezothatha esikhoti. Ngangabe ngisakwazi ukuthi ngikubone. Nangesikhathi baba usufona, usungi-WhatsApp-a ungibuza ukuthi ngihambe kahle yini. Uyathemba ukuthi ngihambe kahle noma ngingasezanga kuwe ngizokubona. Lokho kwajika futhi kwangiphatha kabi kakhulu. Kwakufanele ngaleso sikhathi ukuba ngixolise kodwa angange ngaxolisa, ngalibala ukuphatheka kabi. Baba, ngicela ungithethelele, noNkulunkulu angithethelele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uMphostoli, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa Nkosi yami, ngicela uNkulunkulu angithethelele. Kuthe ngelinye ilanga ngi-scroll-a lana ey'nkonzo, ngifuna ukuqala kwezisemuva ngoba khona ezangeqa. Ngifuna ukuyilalela ngiyilandelanise, ngaphathwa nje ubuthongo, ngazunywa ubuthongo, ngagcina nje umunwe usa-scroll-a. Obunzima ubuthongo uma ngiphaphama-ke lapho ngibona sekufakeke i-emoji, ngaphuthuma ngayicima masinyane. Kodwa nje ngiyazizwela ukuthi hayi kumele ngixolise, ngiyaxolisa kakhulu. Ngasizwa nobufakazi bomntwana kaNkulunkulu ukuthi waxolisa noma eyenzile leyo emoji eyenzile kodwa engabonwanga umuntu, kwamele axolise. Nami ngiyaxolisa kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu ngalowo mntwana kaNkulunkulu ngoba bengeke ngixolise ngiy'tshela ukuthi hhayi angibonwanga muntu. Ngiyaxolisa nami kakhulu kuNkulunkulu, nakuwe, nakubazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezwi ngiyaxolisa. Ngonile nje kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabikelela ekhayeni lezwi nasentabeni yendlu kaJehova ngokusithoba. Ngibingelele Baba uNsibande noNsibande nebandla lonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizocela ukuxolisa ngoLwesithathu loluya oludlule ngangikade ngisemkhosini. Wangena i-emoji ingena ngephutha, kunomntwana engimgadayo njalo ntambama umama wakhe meye esikoleni. Wangena umntwana ngilalela inkonzo,
wangena ekhala ngithi ngisukuma ngizama ukumthatha, ngacofeka i-emoji. Ngasheshe ngayidilitha ngoba ngangiyivule idatha lalingavulekile. Ngase ngicela omunye umzalwane enginaye ekhaya lezi ukuthi cela ngi-check-ele ukuthi iyavela yini i-emoji egameni lami. Inhlanhla engasavelanga yayisiswile. Ngiyaxolisa futhi ukudileya, ukuxolisa. Xolisa uNkulunkulu Baba, nakuba uMsibande noma uMsibande nasebandleni lonke. UJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu. Bingelela ubaba nomama, bazalwane eKhalisi, entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngiza ngokuthobeka phambi kobuso bakho naphambi kukaNkulunkulu. Baba, ngizoxolisa nami Baba ngomhla ka-1 Januwari. Ngadilitha kwaze kwaba kathathu. Kodwa ngasho kubaba ukuthi Nkosi yami sengidilithe kwaze kwabathathu ngenxa elokhuzane engangithi ngiyayiletha ubufakazi bobude. Kodwa angizange ngize ngixolise kubaba. Ngasho nje ukuthi sengidilithe kwaze kwakathathu. Nami ngiyathinteka uma ngizwa abantwana bakaNkulunkulu bonke bexolisa kubaba, bexolisa kubaba uNkulunkulu nakuMoya Engcwele naseNkosini yethu uJesu Kristu. Nami ngiyathobeka, ngithi ngiyaxolisa, ngicela intethelelo, ngiyazithoba uNkulunkulu nakubaba, ubaba uNsibande, nakuNkulunkulu Baba, nakuMoya Engcwele, nakubazalwane ekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Nami ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyacela intethelelo, ngiyathobeka kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi.